senibona koken before. Yini suta isita kamizwa? Usubisilima sephoyisa wena. Yazi ukuthi ulela kanjani umuntu sifazana ungazi ungadlulela ngisho nakubaqwayizwe. Uhleli kunenkinga emabhizinisi nawo. Kanti yini inkinga? Ngithi ngiyakutshela ukuthi lo muntu besibulala siqabelile. Ngesithani mangithi bulala umuntu wenza njalo sezwani? Yewona ntombazana ungamjwayeli la kwena. Susa lezandla zakho kumina. Ishilo ukuthi ngizoyenza yonke le nto. Ngizana ungijwayela kabi. Phuma la. Yini kwenza njani manje? Maships ndoda. Kahle wena angidli lento mina phathela ingane zakho adlile ingane. Awu kahle. Uyingane lezo khuluma ngazo. Uphathela ingane lalela ke ndoda siyeke ukulokho esikhuluma ngendaba yala maships anakha asike sikhulume ngalento yadiva. Yabo lento yadiva isalungi manje. Ngifuna ukuthi lento ilunge mina. Sibhekane nayo lento le. Uyezwa? Ngiyakuzwa indoda. Wenze njani lo mfana wakho lo wayizolo? Wenze njani izolo ebusuku? Lenkabinyana yakho le. Umshushisi uyangixaka wena. Nginamadoda inkabi zami esu4. Zidla uthuli. Ngikutshela ukuthi silele phansi. Sihamba phezulu kwazo namhlanje. Wena masuzongitshela into ongitshela yona. Ukuchaza ukuthini kumina wena? Wena ndoda uzwa wena. Yabo yonke lento engiyenza ngiyenzela ukuthi ube indoda eqotho. Uphume kuyona yonke lento eyidakamizwa. Iyeke yonke lento. Ubisibonele esihle enganeni zakho. Uyezwa? Awulalela webhoti. Ngikutshele mina. Kunemndele kumele siyondle thina.
Wena ucabanga ukuthi impilo nje isigubhu sobhubhayo. Yayibona leyo nto le la emhlabeni siphila siyaphanta. Lo mshiyashiya sikuwona siphila ngawo and abazali bethu bashiya nawo. Iyona ndlela esibuye siphante ngayo imndeni yethu le. Izingane zethu siyifida ngayo le mali le. Iyona ndlela esiphila ngayo le. Shuthi awukwazi nokusitshela usenzeni ngasikhatsini ngoba iyona ndlela esikwazi ukufida imndeni yethu. Wena okwakho nje kuphela ukuthi ubonge ukuthi siyakwazi ukubafida abantu bethu. Iyona ndlela esiphila ngayo le ndoda. Ayikho enye. Iyona ndlela esafundiswa ngayo. Hayi ndoda ngiyabona ukuthi kahle kahle asizwani mina nawe. Nathi sinayo imndeni ndoda siyayibhekelele imndeni yethu. Ubuye indoda into uyayisebenzela ubuyifuna uyangizwa. Ubuye indoda uyakufela konke wenze ngakho konke kusemandleni ukuthi into oyifuna uzuyithole ngoba wenzela izingane zakho nabafazi bakho labo bashona. Siyazwana wena bhekana nayo yonke lento lesihlelayo mina nawe lo udiva lo kumele simshaye phansi nanoma inini kumele sihlelele lokho nje siyazwana. Ya ngiyakuzwa. Nazo ke ndoda. Abafazi bami ngiyabathanda mfowethu. Anginendaba nalento sihleli phezulu komsebenzi. Angithi manje senza umsebenzi mina nawe kunento kunamaqhinga kumele siwenze. Asihlale phezulu kwawo kamaqhinga. Ushinda babafazi sonke sinabafazi. Kulungile kodwa hey impilo yami. Hayi angikushiye ndoda. Nginale hayona kamo. Uphuthathu usayojoga. Kuzomela isikhulume ngiqhubekela phambili yazi. Enye ukhuluma kanjani? Yini le nto phela siyiqedela fast. Yazi untomazana ekuthiwa uPrecious ithambile ngokwezothando. And then Hayibo. Usonto ngathi awazi ukuthi ukhuluma ngani. Kuzomela umenze ukuthanda. Benza kuthande and then uzosinika le information esifunayo. ngingazongitshela ngimane ngibhekile mina njengento nakunethi lehle ihlelo zale nazi. Hayi ngibuye ngicabanga uma business le. Wayobayobeka nje wena sithini ngawo. Kwenzakalani noSipho wethu? Ubona bona. Ngizothi nginyanyise le nto yadiva mfethu. Udiva asizwa muntu mina kuthini. Lento sinqume ebhedayo nje sidosela bese abantu. Lokho esinayo ile ndaba kaWise. Asinaso isitori esiphelele. Asimazi noma usaphila noma ufile. And iyona nto ezosigaxelisayo. Manje shuthi ngabe mhlawumbe khona umuntu odlanga umqondo yethu la ngale sitori sabantu. Ya mfethu, awuyibheke kanje le. uWise ufike wayeka ukusebenza nathi and thina besifuna ukubulala. Ngicicile futhi yena usefile. Mina ngiyasola khona isandla sesithathu. Yazi bona mesishoko manje iyasolisa le nto. Nami ngisawathi ngiyahlanganisa la u-101 uphile khona. Manje siwenze njani bethi ngale Kuzomele sithole ngokukhulu ukuphazima kweso ukuthi uWise ufile noma uyaphila. Komele sifonele i-mail yakhe. Sithando sami. Ngiyakuthanda yeso. Ngiyakuthembisa baby ngizobuya khona amadozi. Hawu baby. Tshela abantwana ukuthi ngizobabona khona amadozi. Ngiyakuthembisa love wami. Hawu baby. Ngiyakuthanda kakhulu ngicela ubambe kancane. Love you. Unjani wendoda? Hey. Ndoda. Hey, lokho songibangela imingcezela. Ngihamba nini kule ndawo le? Ey ndoda awukahle wena awukahle. Ulokhu ngitshena ngokuthi uzohamba la umsebenzi awukapheli nje. Angithi kumele sibuqe phansi le ntombazanyana uDiva le. Kumele le ntombazane lesiyakhe luzungu mina nawe siyibuqe phansi. Wangitsheni ngomsebenzi mina umsebenzi awukapheli. Ngikhumbula abantwana bami, ngikhumbula umfazi wami wendoda. Ulingani zami. Uhamba uyaphi ngoba wena phela uDiva wazi ukuthi ushonile. Bengase kuthiwa ngiyakudedela la wena uDiva akubulala uyakwazi lokho. Sawunaso isikhathi sokuthi wena ubhekane nabafazi bakho. Yini ufuna ukuncela ibele? Yini ufunani abafazini? Wayingani? Yesu. Ey, uyaphi lo muntu asaqeda ukukhuluma? Ngena mfana. So
Ukhuluma ngani manje? Lalela mina boss lady. Enye yama-channels adiva ifocuse la ema-hostel around uMlazi. Ngikutshela ngabo-Clip, abo-17. Uyazi lokho kuqonda ukuthini? Hayi angikhumbula ama-drugs evumelekile ema-hostel. So kuzomele sim-expose ifonele imanager njengamanje. Engithi ngeke yazi. Ngithi hlozelami yo nasesimpamona ziphokile Senzile. Incane. Uqala namhlanje azokuthi usebenza nabantu kusasa bakujikela Awusike sibone ukuthi iphone book yale phone isiphatheleni. Khona ukhulayo lapha. Wena ophethe usomaqhuzu uthiwaneni? Kusukanini usomaqhuzu wane lokushini? Ngibukela. Ungangibuki njalo. Into endikufanele ngizenze ibalekile. Ngiyaqonda ukuthi umphasa isitele elikhulu eMlazi. Ya, manje. Yini le? Sine-information ebucayi ngokubandakanya kwakho kule business ama-drugs. And uyazi lokho okubeka engcupheni. Amaphoyisa azoyireyida le ndawo. Kuzomele uphendule imibuzo. Manje, okay, ikuphi okufanele ngikwenze? Kuzomele usebenzisane nathi ngenkani futhi. Ya, kumele ngenzeni? Abuza umbuzo o-right-ke manje. Amantombazana awudlulile eMlazi. Ngawuthi ungathi awukhosa amantombazana. Hey, azongifuna ngiqonde amantombazana la nezo. Hayibo. Asambe isikole. Hayibo. Yebo sasibulana umzolo usiqolozele la. Yazi, ilokishi lesiplazi. Ngilanje ungekhali lethi. Nina nibulele ibhoza yami. Indlela mningi yasaba nje ngamanje. Ungenxa yokuthi wena. Matela kuba kwakhe. Shashwa. Ngabadukule. Thathi grand. Thathi igasta. Kuba ngiyazokwenza ukuthi abantu labo. Ngiyalikhuluma lento bafuna